hayi yabona indoni futhi nayo esinye spiceless uyazi hayi ukhili god ngeke sizela ngumlaleli yizwe usemsakazweni sawubona sikhona bhuti njani wena yeah yes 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 uyayishaya yes yes asizile ukuzozenzisa la ukwenza into ongayazi angisona isifenqo mina isenza samuntu umuntu bathi angisona isifenqo mina umadoda yes yes umuntu lo angakithi cacisa kuphe ekhaya Mtukondini Kulwela uthukela ngeqathiwe Danganena madoda yes yes madoda uyayibona ngale ndawo shosa ngikhulele khona olunde emahlabathini kwesikamlaba indawo nje bengishela kuzo ngiphatha iRadio Ngiqoqo omega emhlophe lese kuthiwa siyibukele kwabanye nje otamatisi namhlanje 2013 bengiqoqo omega emhlophe ngishela intombi 2008 ngiqala ngiqonywa ngeduku ngangishela ekhulani ngakubo kwalensizwa ngobisho suka yatsizanye siyavela ngilengile manje sekuthiwa siyibona kotamatisi inkosi yami hayi wemculo asithathe nango bonye semsakazweni izwi sawubona ebusuku ngikhona bhuti njani wena Jobe kamatshana yes bingelela mfethu nangisaliwe yaphila ingwenye yaphila impohlo yase hostela kwaMashi ukuhamba kahle ziyaphila mfowethu insizwa zakithi yes yebo kunjalo ngizokhala ngiyabonga mfowethu uphile mfowethu uzongeseke workshop kusasa ngiyadedela siyabonga phila kahle siyabonga kakhulu thank you Uthando usakhala ngothando noma usukhala ngothando hayi kuse uthando mfowethu uthando liyasihlukumeza ama 2000 anyiso umjolo ukuthiwa kwafika ama 2000 kuthiwani kwafika ama 2000 magayi kwafika amapiano yafisa asithathe la ngomunyila usemsakazweni sawubona awusuka ukhuluma nakuthi manje basamathodlula bedlala amadayisi empalongo nawo umuntu ozozuva lezovlo Christmas kuya amasokwazi ayibo basoba yong awomthinta ngangithinti ngizalo jakala sekhotha amancemba ngazonde khona la kwamajola baza amahlomba amakhulu alingana yadade wamacifani kuba ilingana yoba inkosana enkulu kaNdunakazi hayi ngiyeke mina sakhona nje ngiyeke ezomaphambi kabani wenzani thetha thana abafanani basemsamo eminyango kuvale thina ingwevu usemsakazweni izwi sawona sikhona mfowethu kunjani unamukhawa ngakithi
Ah mfowethu mkhaya phela. Yes. Awu madoda. Yes. Mm. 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 Yes. The cons. Oh, Nkosi yami. Awaphile amabomvu siyabonga kakhulu. Hayi busise nawe Amen. baba. Awusengenile nesabathu thinta mina mawuthi inkosi kubusise. Siyabonga ngoba madoda noma niphethe umculo